Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ngomona. Indawo khona lesikhathi. Hawu, gogo. Yabona into kuthiwa ngudlana ngempela sizoxabana ngempela manje. Zonke ezingena table ubuya sele ushona ilanga. Angihlala phansi uthatha ukudla kakhulu. Intaza ze kufumbe ngempama. Hayi. Ububanjwe yini? Hayi, gogo bebisadla majahana. Nijahanani ngomona nje basele ushona ilanga. Hawu, gogo. Ngiyathanda umuntu akufanele nje ake kube nokuthula nje la. Hawu man. Awuthi hlala. Siphi isiphandla Komoro? Isiphandla. Ufaka isiphandla la. Kade sisanda ukufaka isiphi? Oh, hayi. Ngisibone komunye umngani wami. Usibole kumngani wakho ukuthi asenzeni? Yawuthe nje uyasithanda ngamboleka. Usifakile mphuphu manje. Kahle ngisidayisile. Umdayisi usasenzeni? Usigqokile. Kodwa uNkulunkulu wami Komoro. Komoro uyaphila ekhanda? Unakho lokho kuyasebenza lokho? Gogo vele lento ayinamsebenzi ukufaka nje hambe nginukelwa isikhumba sembuzi. Uyasazi isiphandle ukuthi sisho ukuthini? Komoro uzohamba ugulisa ingane zabantu la ngaphandle. Uyasazi isiphandle ukuthi esabantu abaphansi. Isiphandle kusonto okudlala Komoro. Bakhona yini bona bayezwa konke abayizwayo, konke abayibuzayo abaphansi yini lokho gogo? Usidayise ngamalini? U5 Yenza islim ingane. Ithenga isiboya sembuzi. Khona umuntu ongathenga isiboya sembuzi. Komoro sho zonke lezi esikwenzela zona la ekhaya. Okulandela sho ngisho nanensonto yakho uzoyidayisa phela okulandelayo. Hawu, ayisekho. Kanjani futhi manje? Uyidayise ngeshumi. Oh, bayithanda kanti vele bona. Gogo, bekubukwa mina. Bekubukwa mina gogo. Betha uthi sibone ibhengela lakho. Thatha baboleke. Babuyise akekho ongasigqokanga. Hayibo. Bayayithanda zonke ingane. Zonke gogo. Bebesibangani kanti? Khona nawe basifuna. Khona kade besifuna zokunikeza u10 rand. Kade ayisengisikade usidayisile. Ubususidayisi hayibo. Yalazi kodwa Komoro uhlakaniphile. Awubudla lapho khona indaba esiyikhuluma kahle isengathi Komoro mama. Uyafana senze. Ngiyaxolisa ngane sekade nje kusengathi izinto izinto ke uNkulunkulu ikhethe ulaka luhlala esifubeni sesifuni. Ngoba akufanele ube nolaka kwezinye izinto yabona. Ngiyaxolisa kanti uke wahafa yabengaqondile ukuhafa yazi benkulumo ngiphakamisini. Kodwa lento oqhamuke la umqondo omuhle yabona. Umqondo omuhle. Into esizoyenza ke sekhona vele isikhumba lesi besikade sisike kusona isikade sifaka isiphandla. Sizosika ezinye. Yabona? Hawu gogo. Sikhanda imali. Sikhanda imali uvela uyidayise nje wazi nasesikoleni bazi uGomoro wephandle, uGomoro wephandle. Yabona? Yabona? Hayi. Uyamvumela ngithi? Yako. Mangu levele leso sekuyona deposit ukuthi uqale ngayo ibhizinisi. Isizosala kumina vele. Gogo ngoba phela bengithi ngizothenga ngayo igunya kusasa. Nqashilo ntunja ngithi phela esami isikhumba ngithi imbuzi yakwami lesikiwe. Wena nje yama into efayisense, fayisambe siyosika amanye ama-order lapha. Sika ama-order futhi ngizolinganisa ngawe, yabona? Futhi kumele kube indaba yethu babili. Ingafiki komunye umuntu. Asivele senze njalo nje. Ungamtsheli ukhulu wakhe yeso. Ungamtsheli. Sisikeze ngizofala khona lo ntunja plastic ngizokufayela kona ngensini kuze ngingaboni umuntu yabona nje futhi abona nje ngiyazi vele ukuthi ugogo ngeza nanke ayikho nje into zokudanga wavele noma ugezwa yimina Akengani ngizwa ngile yonke lena nenze nikhuluma lana. Hawu, sawubona khulu. Ungathi sawubona yonke into ngiyayizwa njengoba ngihlezi ngale nje edanini lo ngiyayizwa yonke into njengoba phela nivulile nomnyango. Kanti kahle kwenzakalani Komoro? Kanjani Macele? Kodwa Macele kwenziwa kanjani ngawe mawunje? Kwenzani nokwenzani? Kodwa Macele konze kube nini mntanami umuntu othanda imali ngale ndlela le? Uzoyeka nini Macele ukuthanda imali? Uzuthanda imali ngisho kacicane ngisho ngakuthiwa ucicane ophuma la ekhaya bayadayisa ungabasinquma sonke ucicane. Wawayizwa Macele, wawayizwa lento oyikhuluma wena mntanami ukuthi kuye kuphuma izinto insile yale ekhaya ihambe ebantwini uvume nawe uvume Macele kodwa Macele wabanjani? Hawu, angithi gogo ngiyasho ukuthi isikhumba vele sikhona esinye. Mangabe ufuna isiphandla usokusikela nawe mangabe uyasifuna ufana. Macele,
ngikhuluma ngembuzi ebihlatshiwe. Yebo. Ibihlatshiwe kade kumenyezwa abantu abadala bala ekhaya. Kuyadayiswa, iyadayiswa into enjalo Macele. Hawu, isokwenzani isikhumba vele isikhumba sihlala. Macele ziyenze njani ikhumba? Zizayibona egcekeni ihlale zizayibona. Akufunakala ukuthi ihlale zizayibona. Akufunakala. Maye khona imali indlela ozimali ngazo. Hayi gogo, gogo unakho lokho. Kuyasebenza lokho gogo. Unakho lokho. WeMacele. Akusebenze lokho ngoba yabona nje manje sodla imali. Sodla imali. Macele uyabona lokhu kwakho. Nawe lokhu kwakho lokho osekuqalile manje usulandela lo mgudu kagogo wakho. Lo mgudu kagogo wakho ukushonise eweni uyofaka imali. Uzuzofaka imali ngoba uyabona ukukhipha isiphanda la. Usinikeze ezinye ingane uthatha imali inani. Cha, wegogo yabona lento nje imali esenzile. Yabona? Yenzoba zizohlukana futhi mangabe ingane ngathi ama-grade awafani. Mhlambe zoku-grade R ngabe u-5 mabenyuka laba abanye amaklasi kuyabiza. Macele. Ngoba no-size uzobunyuka. Sizolonto nje. Futhi into engiyibukayo naGomora fanele senze nespecial ngoba saliqala lebhizinisi lethu. Mangabe umuntu ubeyikhasimende lokuqala umnika nensonto yamahhala. Ufaka isiphandla, uthenga isiphandla, uthole nensonto yamahhala. Gomora, usumthandazi. Ukhambani? Usumthandazi wena? Hawu, Wakhipha kokuphuma nensonto manje usumthandazi wena. Imali. Wenkosi yami kanti la ekhaya ngihlaleleni. Hayi kufanele ke ngiphindele ekhaya elikhulu. Angizuyimela yonke lento le. Yabona le yenzeka la. Udoti westaff. Lo wenzakalani? Akukaze kuze kuphume Macele. Asikaze size siphume isiphande. Ayikaze iziphume imbuzi. Nca. Isikhumba. Ngilutho yabona into engiyibukayo nakho vele ikhona ihuli lelihlaza ngale. Into esizoyenza ukuze sihehe amakhasimende ngoba isaqala lento. Khona labathanda lento lokho kuba isibheqe la. Lokho kulenga la iqolo bese kuba isibheqe athi tea bags. Lokho uzofaka isihlanu ngaphezulu. Mawuvuna isibheqe kanjalo. Sizoyenza kakho futhi yabo uGomora wenze kahle waqhamuka nalento vele kwakuyibhizinisi engafuna ukuliqala. Kwasho ukuthi bengazi ngizolenza kanjani ngizolisabesa. Usufika nalo dude usufika nalo. Yabona njengamanje into efanele siyenze ngoba vele yabo nje basibalinganile lesebusifakile. Fanele ngihambe ngiyokala ngawo. Mase ngisika ama-order manje lama-order kusasa. Mase ngisika ama-order ngizosika nawo. Wena ntuthi awuthi gogo. Mana kuhamba mina kuqala ngiya kwaMasibisi. Yabona ngeke ngihlalele yonke lembudana legani sakwaMasibisi. Uyonzani? Awuhambe kwaMasibisi thina sobe sisika ama-order la. Niuye ke nodoti. Yabona njengamanje oba ngiphuma nje ngothatha lesa sikhombo ongcono ngisishise. Insilela ekhaya. Usathu sapho gogo. Ngosishisa. isikhumba. Ngeke Ngisemali ngeke isikhumba. Gomora kheqa lesakwazi gogo. Ngeke uzukubone lokho. Ushisa imbuzi kabandla nogogo. Akusona imbuzi yami. Awuve imbuzi yami. Eyami leyambuzi. Fanele ukuthi phela gogo manje ungidla ithene. Ungidla waphela ngizosishisa ngoba sikaze sidayiswe isikhumba sasekhaya ngizosishisa sisasibani kabani Gomora shiya lo botshisi Gomora shiya ubotshisi iyaliwa manje Siyabonga kulabo abasubscribe laba abangasubscribe inkinga yini kuphi Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe naniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.